Nawu baba. Awu. Ngiyabonga mfana wami. Kulungile, kulungile baba, kulungile. Hey, Ngoba awuqagele ngibone ba. Ubone bani mfana wami? Hey. Ngibona uSipho. Oh, umfana wakaNgcongo. Useyiphoyisa. Ene, ubone kahle. Impela baba ngibone kahle ngalawa wami. Ubehamba ngemoto yamaphoyisa. Egqoke nomfaniswano wabo. Hayi baba, ingane zalapha kwaNgcongo. Kuyakhanya nje. Bheka nje umfana khona omdala uthisha. Nengane yakhona le encane maduze nje izoshaya. Thula. Uvalele umlonyana wakho. Hawu baba. Hawu baba kwani? Wanga ungikhela amanzi lapha ngiphuze. Yebo. Hawu. Shona phela ikhehla manje. Hey. Yabona uguga madoda. Hey. Hey. Baba, uke wambona uqaphela? Lokhu kade uqaphela imali. Cha baba, ngiyabuza usuke Buthi buthi ini ngumantshingela naqaphela mina. Akekho lehlale edla khona magumula. Ah. Hey. Awu, yeheni bo. Kodwa le ngane bakithi kuze kube yinini ibi kanjena emhlabeni? Mina usihle, ngekho umuntu ozoza. Suka, suka wena, suka. Awusho baba. Akukho nje la usibize khona wafaka khona ama-CV emafemini. Kwathula bo. Eyi impela nkosikazi side lesikhathi kunini ngilindile kodwa nkosikazi asithembe ukuthi umuntu uzobizwa. Ngeke sihlale ethembeni sikhuleke nje umdala ngeke asishiye. Kunjalo nkosikazi konke ngesikhathi sakho. Kunjalo nje sikhuleke nje impela siqinise ekukhulekweni uzolunga. Eyi. Ake silale. Asilale nkosikazi. Cishe light. Usuright ke manje lo. Ungakhona ukugeza igazi. Oh. Madoda. Shit. Shit. Oh. Ubona, Ntokazi. Unjani? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila. Kama nje intokazi mama. Kudeliwe mina ngwaMkhize. Eh, jabula ukwazi ntombi. Mina nguMbenge, umfana kaSishi. Bengayintokozo nje mangakubona nje ukuthi uye lapha emagcekeni akithi ukushidile khona nje ukugcaluze nje emagcekeni obaba ukungivusela umuzi wakhe. Uyawa ntokazi. Hayi ngiyezwa bhuti. Kodwa bakhona odadewethu Cha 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 cha. Singabafaka odadewenu kule nto le. Uyabona uma singabafaka bazoyona le nto le. Yothatha isikhathi eside. Kanti mina ngifuna into esheshayo nje. Angazi-ke bhuti ngoba uma sekushesha kanjena hayi. Eyi futhi sengiyahamba mina ngijahile. Kulungile ntombi, ngicela nje uyicabangisiseke kungcono. Yezwa. Oh madoda. Hey. Wadla mvuka sisi. Ngiyabuya. Ayibo. Ayibake. Zinzane leminyango usuzwa ngani uzuzwa ngani Ay, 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 sazothola nje. Wadla. Sanibona baba. Qaphela. Awukazi ngisho iphalishi. Usuphethe amagumulo. Ngampela ngampela wakhala nyoni kwena. Baba, ungiphi imali engango-R5 ngiyothenga imboza. Ufuna ukuyothenga imboza? Yebo baba. Qaphela. Uyazi ukuthi kufanele ngabe mina manje ucela imali kagwayi. Yebo baba ngiyazi. Ngikuthengela nama sengisebenza. Uma ubheka ukhona umuntu ongaqasha umuntu ofana njenganawe. Ulala ngegumulo, uvuka ngegumulo. Ungazoganga la wena. Hey wengane. Awukwazi ukukhuzeka kodwa kwakunganeni le. Ngizela inkinga yengane, inkiyakiya. Hayi bandla. Unganeni mawunje? Hey baba, uyambona ukuthi uqaphela. Iya mfana. Hey baba, ngicabanga ukuthi ngivele sithazele inkosikazi ayikho lento. Phela mfana kuyinto enhle leyo. Uyabona njengoba nikhona nje uyakhiwa umuzi. Usho nje baba. Yebo. Uyabona-ke funa uqale kuyena. Nikhulume nobabili ebese nibonisa kumina-ke. Nami ngiyobe sengibona nje nendoda. Iya baba, hey. Mawusho njalo ke kumele sihlale phansi mfowethu ngoba la uzophela utshwala. Uzophela lo uzophela. Imizi iyafuneka umuzi. Usho nje. Sanibona mkhulu. Oh, kunjani ndodana? Awu siyaphila ndodana. Oh. Esakhona u-anti okuthengela umcimbi imali umbheka. Oh, ubani? Uthengela umcimbi imali umbheka. Ulabi. Lapha ngasesihlahleni. Oh, okay. Kulungile. Baphuthuma ndodana. Phuthuma. Phuthuma ndodana. Khula laba. Daliwe. Ubeka yini la? Hawu Mbenge. Usawubona nje bewunani? Hey cha cha cha, awungiyeke indaba yosabona. Uyazi ukuthi umfazi wami engakufica umla, ungashuba kanjani? Ini? Unkosikazi wena? Eh, unkosikazi, akutshela ngani? Wembenge. Kanti sonke lesikhathi ulokhu uthi uyangithanda uyangithanda kanti udlala ngami. Cha, ngiyakuthanda. Uyangithanda ngempela? Ngiyapela ngiyakuthanda. Wembenge. Yabona njengoba ngila ngizokutshela ukuthi ngikhulelwe. Ini? Pho mina ngenze ngaleyo nto. Mbenge. Ngicabanga ukuthi kumele ukuthi uyovela ekhaya ngaphambi kokuthi lesisu sibonakale. Lalela, lalela la. Mina ngazanje naleso sisi leso. Futhi ngoba sengishilo, mina nonkosikazi. Wembenge. Uyabona ke bhuti. Uzongibona ngifika kini nemithwalo yami. Hey! Modeli. Ngakulingeni. Wabona uma kwafika la kosishi. Ngizokubamba ngalezi zandla zami lezo, ngizokubulala Deliwe lezo. Hawu Mbenge. Hambe yokunuka yini? Ungaphindi ulibeke la. Chi. Awesisho mfowethu, ke ngizwe kahle. Lalela-ke maphephetha mfowethu. Kuzofanele sithwebule iy'nhlanhla yaley'ngane zakwaNgcongo ukuze ibuyele ey'nganeni zami. Uyazi Fish ukuthi into engelutho le. Kodwa ke kuzomele sithole imali yazo lezi ngane zakwaNgcongo ukuze sikwazi ukuqala ngayo umsebenzi. Maphephetha mfowethu kulungile sizoyithola. Kodwa okubalulekile kakhulu kulento kumele wazi ukuthi igazi lakho lingaphinde lihlangane igazi lakwaNgcongo ngoba uma like lahlangana kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Usho ukuthini manje? Ngisho ukuthi amalahle ayobuyela edande. Amashwa ayobe sephinde baningi enganeni zakho. Kulungile mfowethu ngiyakuzwa lokho. Kodwa engingakuzwa kahle ilokhu egazi. Ngichaza ukuthi le mndeni yomibili ayinakuphinde ihlangane. Ngizohlala nabo abafana bami ngibayale ngalokho. Uze ubadonse ngawo omabili. Awu sanibona bafana. Njani baba? Yebo. Akubuzwa eh? Izinto zinihambela kahle. Hawu baba. Hayi ukuzama nje baba. Awu angisengiyethemba ukuthi ngizowuthola nogwayi. Singaziye kodwa ubaba mhlawumbe ubhema hloboni ngimthengele. Cha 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 ndodana. Ngizoyithengela mina ugwayi ngoba vele ngiyakhona le store. Oh hey, hayi. Kulungile ke baba mawusho njalo. Baba washo njalo. Yebo bantu bami. Ngasesikubhekele. Oh, bafana bami. Awu. Ake ubambe. Oh, bafana. Kulungile baba. Awu ngiyabonga bafana bami. Oh. Oh, ngcono ke. Oh, phithizela. Wemaphephetha mfowethu, ngilethe le mali yalezi ngane. Hawu, uzoyithola usho ngaka? Impela, yiyo le. Yiyo le. Hayi mfowethu ke, sekusele kodwa ke manje. Yini le? Ikhanda lemvu. Hawu, kulungile mfowethu, ngizofika nalo maduze nje. Uyakuthi uma usulitholile, sobe sesiyawuqala kumshikashika. Kulungile mfowethu. Asibonane. Hayi kulungile sisho mfowethu, kulungile. Hey, sasha ilanga nkosikazi. Liphumile baba. Kodwa uphuma phi libalele kanje? Hey, ngiphuma kamaphephetha nkosikazi. Sish, yini ekuhlanganisa nale ndoda ekhohlakele kanje? Hayi-ke nkosikazi, engathi akukufuni-ke wena-ke lokho. Baba, makungangifuni namhlanje, kuze kungangifuni naphakade. Kwenzenjani baba ekuseni kangaka? Eh, mancane ngisanga sedolobheni khona engisayobheka. Edolobheni? Impela. Ngephalishi sengolida sengibuka. Oh, kulungile ke baba. Ay, impela senosala niqoqa. Sawubona baba. Sawubona mntanami. Yebo. Sekusile. Ngisanga sedolobheni mntanami. Yebo, bahambe kahle baba uphephe. Yebo mntanami, usala kahle lapha ekhaya. Bengisenebuza. Maphephethe mfowethu sengibuye nayo lento othe uyayidinga. Awu, usuyitholile njalo? Impela impela mfowethu yiyo le. Yiyo. Hayi ke mfowethu, kuyomele sihambe ebusuku. Siye lapho kuhamba khona lezi ngane, lapho sifike sisebenzele khona. Muthi ebusuku mfowethu usho ukuthi ngankathini ngisho phakathi kwamabili. Hayi ke, kulungile-ke mfowethu. Hayi, shiya sisho mfowethu, bakusaba futhini ekhaya. Awulokhu akusethatha lapha kimi. Hayi ke, kulungile mfowethu, konke kukuwena. Imbarasishi. Ubona kanjani? Ngiqhube. Awushaya kancane. Imali. Yabona sishi ngibophe njani ogodo la. Awukhulumeke sishi. Bafana bakaNgcongo, ngifuna nibe imphuphe, nibe imphuphe zonke inhlanhla zenu zize enganeni zami. Ya, qiba, qiba, sibonile. Phelele la. Okay, asambeni ke manje. Usabheke emuva uzongena ekhaya. Phephe. Wakulela cela ntoni? Hayi, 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 iyashaya. Lenkunzi le yabona bafo, uma uyinkabi usuka kwesinye isigodi. Hayi. Awu. Uma isinsizwa kanje. Awusuke uyimambana bafo. Awusuke uyimambana ngempela futhi. Awu, ngifuna uqala. Yebo baba. Bafo. Yini le? Awubuke la. Yini ke lokhu mfowethu? Awusheshe Angikwazi. Ngizoma. Awusheshe ngizoma. Uyakwazi ngempela. Hayi ngiphuthume ke nakho ushawe isikhathi futhi. Hayi ngiphuthume. Hey. Woma. Hayi bo. Awuphuthume bo khona singakutholi kahle. Awubona sengikwazi. Awubona manje nakho uyakhuluma. Khona singakutholi lapha ngoba. Singakutholi lapha nomfowethu kanti nakho ushawe isikhathi. Ude ake uzobona. Anisheshe manjani. Wenze njani? Woza salukwazi uzobona. Ngoba manje nakho ukuthi. Ey. Asazi kubizwa ngani lokho ma uyakwazi na mama kubizwa ngani? Hayi ngathi imvukuzane, imvukuzane, Oh, imvukuzane ibasabathana kanje. ibivukuzala. Eh imvukuzane ibivukuzala. Okay, ayikulungile. Hayi, Hayi, mfowethu, hambani, hambani, Asiphuthume hambani mfowethu, bantwana ayikho esingayenza. basemele. Iyona Asiphuthume mfowethu. Hambani, hambani bantwana, hambani. Ngikade ngisakuchazela-ke mfowethu. Indaba yacaca. Nami ke. We bafana bami. Kungabe kuhamba kahle konke kodwa bafana bami. Hawu kahle kakhulu baba, kahle kakhulu. Hawu ngiyabona bafana bami. Cha baba, esacela la bandla. Awunawo 5 rand. Sifuna ukuthenga ibhola. Ah, Khululekani bafana bami. Khululeka. Hawu. Hawu siyabonga kakhulu. Lalelani bafana bami. Lapha ekhaya phezulu kusasa kunesizulu. Anofika nizophuza bafana bami. Hawu ngempela baba. Kunjani impela bafana bami. Siyabonga shishi. Hawu baba. Kulungile bafana bami. Ubekani nendlela. Siyabonga baba. Isigodi sakamshibaneke siyazuma wathi inkankane nenkankana lidla umnyundu wangaku wathini lo magama wenduna ihlangelwe babhemu ngasho mina khuluma phela ngithe ihlangelwe babhemu wenduna. Bahlangene umahlala Bahlangene umahlala Umahlala bezundana Umahlala bezundana Bahlangene umahlala bezundana Umahlala bezundana Umahlala bezundana Bahlangene umahlala bezundana Yusuf Komazulovu Emdilovo nje yithi amakhosi Omahlala bezondana Ipesikoti eqeda bathi kwagodoli indoda Noma ubuhlungu umselwa kodwa bathi ayikhali indoda Ngiyakhala ngompethu omdwala bamgwazele wena Lento ayisoze iphele nduna Ziyeke sibulalane. Babulala uzalo, awe malo. Manje siyohlala sizondana, manje siyohlala sizondana, ngoba nalazi iqiniso. Bahlangene Umahlala bezondana, bahlangene umahlala bezondana, umahlala bezondana, umahlala bezondana, bahlangene umahlala bezondana, umahlala bezondana, umahlala bezondana, bahlangene umahlala bezondana, bahlangene umahlala bezondana, bahlangene umahlala bezondana, umahlala bezondana, umahlala bezondana. Wemadoda. Yeheni Hawu, wenkosi. Hayibo. Hawu. Hawu. Bheke baba. Hey. Bheke baba. Hawu. Hawu, itshe baba. Hawu, hawu, hawu. Yey, yey. Hawu. Hawu. Awuse, hayibo. Hayibo. Akusilo. Hayibo. Hawu. Hayi. Yeheni. Kabi yami ke lo baba. Ndoda. Kabi yale ekhaya le. Wenkosikazi. Hayi baba. Yey. Ngaze ngabonga. Makoti ndoda ndoda. Thatha impahla la ngemuva. Hawu. Ndodana, hey, ongifuna ngibone ndodana. Ungababa. Imoto yakwasiza. Ngoba kwethu. Hawu. Hey, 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 hey. Hawu ndodana. Hawu ndodana ubelula madoda. Inhlonipho yakho mfana wami. Ba. Nkosikazi. Hey. Hey. Uzala kwethu baba. Hawu. Hayi. Hey. Hawu madoda. Hey. Hayi, ngiyabonga mntanami. Ngiyabonga. Hawu. Hey. Awuvukile umalapha. Hayibo. Hayi hayi hayi. Ah, sisi. Aba. Hawu. Hawu. Hawu madoda madoda. Eh lento. Ngiyaphila wathi. Hayi njengosheleni. Hayi. Akubuza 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 akubuza. Ehhe. Hayi. Cha ndoda. Yabo futhi. Eh bethe asifike la ekhaya ubaba wakho. Baba wakho. Eh ubaba wakho bethe asifike la ekhaya unokuhamba so basicela usithele utshwala. Ah okay madoda kulungile. Kodwa ningeke nayibona inkabi yami la. Eh? Hawu nika hayi ngiyabona. Eh uwena. Hayi hayibo kahleni nini kahleni. Mawungena nje lapha mawungena. Udlula kuyona le moto. Eh uwena namba. Bafana ngabe ngishayisa i-round. Angikhubuze. Basho njalo le kumadolobheni. Bathi round. Hayi uvukile impela. Hayi kulungile kulungile mfowethu. kulungile. Hayi siyakubongela. Hayi kulungile asingene bafo. Asingene. Khona usisi khona ngithola utshwala. Hey. Lungile, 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 sawa, sawa, boss. Hey, inkunzi mana. Suka! Eh, intaba ezokunyuka ikhuphuka. Zama. Hayi. Siyabonga baba. Hey. Hawu wendodana. Uhamba kahle mfana. Hayi, la mfana. Hayi. Hloniphe phambili. Hayi baba. Kunjani vele? Sibonga. Uhamba kahle wendodana. Kodwa kodwa uqaphela wendodana. Hayi. Sibonga. Sohamba kahle mfana wami. Hloniphe phambili. Hayi njalo. Yeah. Ubana uqaphela. Okay. Siyabonga. Siyabonga. Okay. Mfana wami. Mfana wami. Qaphela basebuya bo. Oh my God. Awu. Madoda. Eh ukuzala. Hawu mzee. Usho ukuthi kuba khona imoto la. Awu. Hayi madoda. Awu. Awu mfana. Hayi bo ndodana. Baba. Uthi angiphuphi nguwe lo? Hey mina baba. Imina wonke lo. Kabi yami. Hayibo, siyabonga. Usebenzile ndodana. Hayi kanti baba fanele ngibonge umuntu ofuna ukubonga wena baba. Konke lokhu njengaba nginako uba ukho. Ngiyabonga baba. Ibambe lapho komfana. Ukhona usisha ekhaya? Hayi ukhona baba usendlini. Hayi kulungile mfana. Dankie baba. Oh, sishi. Oh, baba sishi. Awu, maphephetha. Awu, ndoda amadoda. Sishi ngakuxosha ngani ekhaya? Hayi mfuthu. Ukubambeka nje ndoda yamadoda akho lutho. Hawu umuntu umbona kanjalo kuma sephumelele uvela nyamalelo obala nje. Hawu, ufika nje emaphephetha mfowethu. Bengithi ngizoza kuwena ngizokubona mfowethu. Kukhona udaba engifuna ukukubonisa lona. Olunjengani mfowethu? Hayi, ufika ngolwesihlanu mfowethu uzolibona. Hayi sishi bengithi angidlule ngobuqalazi nje. Ngiyabonga mfowethu. Awu, kuyinjabulo mfowethu ukuthi ngikubone. Awu, madoda, ndoda madoda. Awu. Sipho. Awubuke nazi imbali lezo mfana, ubuke imbali enhle mfana wami. Awubuke nje mfana. kaNgcongo. Yebo. Usho ukuthi utshwala lokhu uthanda njengoba usabona nje intombi. Intombi baba. Yini nale intombi? Hey sish. Engikhule ngeyokosi. Baba baba, kungcono-ke ngoba uzibonele. Awungiphekezele mfowethu. Hey ukukhipha. Ngcono ukuzibonele mabhebhe. Sekunjena kanti. Hey. Eh. Ngempela ngempela baba. Yini le hlanganisa noMaphephetha indoda engangiyangaka? Nkosikazi, udaba lwamadoda aludingi abantu besifazane. Kulungile baba. Akukho umfihlo ongayovela. Thanda ukuzikhathaza ngamanye amancane. Oh. Awu, wangisiza makoti wafika. Awusize ntana. Mawusibeke phansi isigubhu, ungithathele umethe isimali ngathi ngixoxile. Yebo ma, ngizokwenza manje. Wama! Ma! Akodwa wajaba. Kanjani mntanami? Yini? Mfana wami ekhona ubengule Awe, stop it. Awe. Awe ma. Kanjani? Wendodana, awusiphuthume kahle. Ngempela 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 kanti kwenzekalani? Ey baba. Ey kubi kubi baba yazi. Isifuwa nje ekuseni baba sesizindaba zokuthi umsebenzi lapha emsebenzini. Ukuthi umlungu uhambile. Uhambe nemali zethu. Ayaphesheya. Umsebenzi waphela kanjalo. Baba, engathi into ingazidlalelanga nje usuku nosuku. Ngithe uma ngifika esitobhini kaBlank ngibhakile nemoto ngize ngisafuna ukuthenga cha ngifundela nako le ekhaya. Abafana bephethe isibhamu bangikhomba ngesibhamu baqatha imoto bahamba ney'mpahla zonke ebese ngiyithengile ngasala ngiyidengwane nje. Angazi baba ukuthi kwenzakalani baba njani angazi ukuthi ngifike kanjani ngale ekhaya angazi baba siza siza. Kwakubike lowo ndodana. Lo mlungu uyenza kanjani into enjalo usumsebenzela isikhathi eside kangaka? Eyi mazakazi. Ivelaphi incwadi? Nginikezwe lo baba osebenza esikoleni. Useya ekhaya. Hawu baba. Kanti ithini incwadi? Makoti, awungisize mntanami ungifundele nansi incwadi. Hayi ma. Yini makoti? Kuthi ubhuti kutholakala nempahla esemsebenzini entshontsha emsebenzini. Kanti kwangenani la ekhaya? Siza baba, mfowethu. Awu mfowethu. Hawu. Ngishayile lesitsha. Kodwa ngizoba ngomsebenzi ngokudlala. Ngikhalela umphefumulo mama, ungikhaleli bonke konke okuthathile. Usungishiyile nje. Ngoba kusinda umphefumulo nje baba. Ungishiyile. Ah. Oh, ah. Ndaba yini ngaphandle kwakho? Oh, ngempela. Ah, yeah. Away. Ah. Wo Vusi. Vusi. Hawu. Uphi lo mfana? Vusi. Ya, wemfana wami. Awuphuthume lapha kamaphephetho. Ufike ungibizele yena uthi ngithe akaphuthume la ngokukhulu ukushesha. Yebo. Yebo. Oh, Seshi! Ngiyabamukela. Hey. Awukhulumeke Seshi, kwenze njani nje madoda? Hey, namangazi mfowethu. Nangu nombenge manje uthi udicilwe itekisi lapha ulimele. Sengithola ucingo manje uthi uqaphela ubanjwe nempahla yontshontsho. Manje angisazi ukuthi kufanele ngenze njani. Ngifisa ukwazi ngawe mfowethu ukuthi ngabe konakele kuphi. Mfowethu awunento yokuhlala. Oh yeah. Sish, isingene inkomo ensimini. Kusho ukuthini? Igazi lakwakho selihlangene negazi lakwangcono. Cha, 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 Usho ukuthi la mathemba akho ngabaphila into eyiyona. Sish, angidlali. Musumoshela isikhathi. Sish, ukhuluma ngani manikhuluma ngegazi? Elani lona lelo gazi? Sish, ngabe umkakho wamazisa ngalolu daba? Maphephethe ndoda yamadoda. Ngangeke ukuthi ey'ndabeni zethu ngidinge lapho ngizofaka umuntu wesifazane. Ngiyakuzwa Sish. Ngizokunikeza isikhathi esincanyana ukubonisa umndeni wakho ngalolu daba. Awusho wendodana. Ungaba khona nokwenzeka la uma usedolobheni. Njenganani baba? Usho ukuthi ndodana ayikho intokazi yakwaNgcongo okwaba nokuhlekisana nayo. Cha cha cha. Kodwa baba bengayenza kanjani into enjalo? Ngibe ngazazi ngolahlekelwa. Pho yini le ngiyitshela uMaphephetha? Ngoba nami anginayo ingane ngaphandle. Yinina nje nobabili. Ngiyazi. Hayibo. Kwenze njani? Wembenge, yabona njengoba ngila ngizokutshela ukuthi ngikhulelwe. Ini? Pho mina ngenze ngaleyo nto. Mbenge, ngicabanga ukuthi kumele ukuthi uyovela ekhaya ngaphambi kokuthi lesisu sibonakale. Lalela, lalela la. Mina ngazange naleso sisi leso. Futhi ngoba sengishilo, mina nonkosikazi. Wembenge. Uyabona ke bhuti? Uzongibona ngifika kini nemithwalo yami. Yey! Wedeliwe. Njengoba sengishilo, angazana lo sisi leso. Yes, uma ngaphinda ngakubona ufika la. Hey, ngizokubulala ngalezi zami izandla. Yes. Hawu Mbenge. Hawu Mbenge ukunuka yini? Ungaphindi ulibeke la. Kwenze njani? Baba. Ngicela ningiphuthumele kaMshibane. Kule ntombazane ethi udeliwe yakwaMkhize. Ngicela nihambe baba. Nibuye nayo manje noma phephetha. Udeliwe Mkhize. Baba ngicela ngiphuthume manje baba. Nibuye nayo hlezi ngaba nazo iy'mpendulo zawo konke into eyenzakalani. Ayisuka la. Yebo. Umuntu usokwenza nje ngoba phela umuntu usahambe ethume siwathunga naye ingane. Baba ngiyacela ngiyaxolisa baba. Hayi suka. Mbe, nango udeliwe sengibuyile naye. Ngiyambona baba. Mbe, kahle kahle mina ngizokwenzani la? Oh, noma usuzongibulala vele kanjengoba wawushilo. Uzokubulala. Beka bazimela la. Sisumuna Deliwe. Nawo madlalini. Ngicela ukuxolisa ngawo wonke engikwenzile kuwe ningakusho. Oh, ngamanye amazwi usuyayivuma ingane ukuthi eyakho. Ingane! Yebo ngiyayivuma. Bese ngicela ungilandisele ngayo. Uyabona la? Asikhulumi nje ngengane, sikhuluma ngendoda, umuntu oseganweni lokugana. Ngikhuluma nje ngilindele umzukulu. Umfana uganwe. Ugwaneka kaNgcongo. KwaNgcongo mo. UNgcongo lo la phesheya. Indodakazi kaThinkosi. Oh! Isise ma. Ne? Baba, baba. Baba, baba. Xolisa baba, xolisa. Baba. Manje maphephetho mfowethu ithiwani into masinje? Hey sishi. Konakele konakele. Ayisekho into esingayenza. Ngoba nengane le ikhulelwe izofa. Kanti futhi uma sekunje kungaphezu kwamandla ami. Manje maphephetho usho ukuthi asikho esinye isimo esingasenza ukuthi kulunge lento. Akusekho mfowethu. Awu. Hey, waze wangenza umona madoda. Hey. Hayi bandla. Ngiyababaza. Sish, ngakutshela. Ngathi akukho okufihle okungeyokuvela. Kunjani namhlanje? Udabukise ngazuthi ufelwe yizwe. Ingane zakaNgcongo ziyimpuphe nje kungenxa yakho. Nalo maphephethe engingazi ukuthi nihlanganisani naye. Hawu, ukhohlakele wesishi. Eish. Zonke into zami sifuna ukungena nabafazi. Sish, ukuba umdala ngabe ngiyakushiya. Khona uzozibona ukuthi ufana nobani nale mkhuba yakho nale ndoda ndinazi nahlanganisani. Hayibo. Wesishi. Maphephetho. Hey awusondele mfowethu. Hayi ndoda yamadoda. Ikhona indlela esingenza ngayo. Yeah? Kuzomela uthole isikhumba sendlwathi. Maphephetho. Uyazi ukuthi uthini kumina manje mfowethu? Uyabona ukuthi usangene wena. Ngale kwalokho uma ungasithola isikhumba senhlwathi izingane zakho ziyokulandelwa ngamashi impilo yazo yonke. Ngale kwalokho zolanyelelwa igodi. uNkulunkulu wami. Oh, hayi ngaziyala madoda. Hey, Kulungile sishi. Uyawuthi uma usutholile isikhumba senhlwathi sizwazi ukosishisa phezu kwalowo mgodi onekhanda lapho sesigqiba khona. Sengiyobona ngawo. Sangene wena. Awu, sawubona wendlovu wemfowethu. Awu yabo sesho. Ninjani? Awusho wemfowethu. Ngingasitholaphi isikhumba senhlwathi? Isikhumba senhlwathi? Impela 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 isikhumba senhlwathi mfowethu. Ayi angazi ukuthi ngingasitholaphi isikhumba senhlwathi. Hawu. Awu, sawubona mkhulu. Hawu yebo wenzimasa. Oh, ninjani kodwa mkhulu? Siyaphila siyezwa kunina Nzimasa. Hey, umuntu udlala ukuxakeka. Yini sisho uxakwa yini? Hey, wemfowethu, ngifuna isikhumba sentwathi. Ini? Isikhumba sentwathi? Yeah. Abantu baye bathi ingane kwentaba enhlazuko inhlwathi. Kodwa asebeke baya koyizingela inhlwathi abakaze babuye. Oh. Oh, osungishiya kanje. Oh. Oh. Hayi bo egatsheni. Ya, awusho kwenzelani ngosesho? Usesho? Usesho. Hayi, usesho. Hawu, nawe khona into abuze yona. Ngibuza isikhumba senhlwathi. Hawu. Hawu, mhlawumbe khona mhlawumbe seyagula. Hayi nami ngiyasola ngathi khona ongahamba. Hayi nami ngiyasola impela ukuthi nawe mekubuzile nami ngiyamsola ukuthi uyagula lo muntu. Hayi. Bangizonda, oh, bangizonda, mina wethu. Oh, makhelwane bayangizonda. Ngizodela into yami. Oh, makhelwane wethu. Bangizonda, oh, wethu. Oh, bangizonda. Oh, makhelwane bayangizonda. Basebenzondela into yami. Zonda. Bangizondela into yami. Zonda. Bangizonda, oh, bangizonda. Tuku! Eh. Uyazi omakhelwane bayabenza umhlolo impela bakuzondela into engekho, into engekho. Bekubona ungena noplastic uphuma eqopho nophuma eThekwini. Akunyanyele nje lokho umuntu athi haha lo muntu untshena ukuthi uyini. Hey, hey, kanti nangey. Phansi umona, umona ubuyisile, umona uyavimbana. Khulula inhliziyo uma ungibona ngenza kahle, ungincome. Noma uma ukhona into oyifunayo woza kumina sihlale phansi ubuze ukuthi wenze ngani. Ngizokutshela mina, hhayi ukuthi uthathe umuthi uyobulala, hhayi ukuthi uthathe isibhamu uyobulala. Isono le ngane ofuna ngiyishiye, uzozona? Ngeke uzona. Uyojaha ukuthi ngifile nje kuphela. Awuze ngizokubalela amakhehla nje ayezala obaba. Naye ezala thina. Umkhulu wami ezala ubaba kwakunguKhabhobe. Ebese kuzothi oyezala ubaba omncane ubuyena uMashisi. Ebese kuzothi omunye oyezala futhi abanye abancane kwakuSuper Loose noPhakamani. Oyezala thina emndenini kwakuwumthakathi omunye futhi. Hayi maningi kakhulu la makhehla. Kuzoba khona elinye ikhehla elazala ubaba omncane futhi. Uthe maningi kakhulu.